So shasho vathina ngasasibona shasha I came across le video lapha ku TikTok and zikhanze but I discovered ukuthi there is a lot of positivity about le nto leyo ukuthi abantu bokufika bangena amaphepha abahamba. Can you imagine amathonga alomuntu ukuthi ajabule kanjani njengoba esebuyile ekhaya? Mawuzobheka lo muzi uyabona kwakuwumuzi oright futhi omi kahle uma uthi ubheka izindlu zakhona uyabona ukuthi kwakuwumuzi nje o-decent. But iy'ngane zakhona zahamba zazohlala eSouth Africa. So right now zibuyele emuva. Do you think amathonga anjani akaneme? Mina I strongly believe ukuthi amathonga abo aneme njengoba sebefika ekhaya njengobona nje beklina. So there is a lot of positivity ngalento. I still remember uphara umthakathi esho ukuthi ukhalela umama wathi uyabonga. Ubaba wakhona laphana eGhana wamshiya ekhulele wahamba eSouth Africa aphinda ngabuye. Njengoba nje selithi abahambe nina ubuyile ubaba abantu abami. Ingane seyizokhule inobaba because bethe ngazi noma usaphila noma usashona inina. Wavele wahamba ngamalala. So sizokwenza there's a lot of yonke into futhi into ihlale ina positive ina futhi negative. So zingenza ukuthi I strongly believe ukuthi le it's one of the positive things esingayisho ngalento yabantu bokufika.